Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Mseleku wancoma amakhosikazi akhe ku first and third wife uMakhumalo noMacele abenza ishow Ezomshado. Uma ibhala phansi uthi I were to look back and check where we come from, I wonder. Thank you and salute Mamkhulu and Makhumalo for your great show Ezomshado on channel 163. You have touched so many lives in so many ways. Keep on encouraging. Oh, sorry. Keep on carrying our family legacy. Show iba every Sunday ku-163 Ezomshado bakhuluma ngey'nkinga zabantu abashadile nabantu abathandanayo. Ngicabanga ukuthi manje sebeku-episode 9 or 10 because iqale 22 January mangakhulumi iphutha. Halala again kumakhosikazi kaMseleku okumamkhulu noMakhumalo bayi-great combo because into engiyibukile kulama episode engiwabukile uMakhumalo unento yokuthi uyakwazi ukukhuluma nabantu mase kuthi uMacele unalento yokuthi uya-understanda imizwa, emotions abantu because abantu abafika lapha bafika ney'nkinga ezingafani. Ikhona le ndaba yokuthi umuntu I understand noma ungakusho ukuyibona leyo nto uthi uma ukhuluma nomuntu ubona ukuthi uyayizwa lento omtshela yona noma engezukusho amagama amaningi. Unaleyo nto ke umamkhulu kwishow uyawabeka amagama amaningi kodwa ikhona ukuthi in touch nale mizwa yalo muntu osuke ebeka udaba lakhe nenkinga abhekene nayo emshadweni. Sithemba ukuthi ishow izokwenza kahle. Abanye bebethi sibayicela ku-Showmax because sibhizi senza izinto ey'ningi and okubi-ke Sunday sibuka i-Big Brother asisakwazi ukuthi siyilahle manje kodwa-ke singenza ezinye iy'ndlela ukuthi sibuke ishow Ezomshado. Sengiwabonile amanye ama-episode ngayenza ama-review bathi ukwenza i-review ye-show efana nalena usuke kuyi-summary ngempela because ayikho imibono eminingi engathi ngiyayibeka if umuntu efike nenkinga yakhe kokunye ngingazi ukuthi ukhuluma le nkinga useredini ukushiya le ndawo akuyona, ukhuluma le nkinga kwenzakalani after. Yileyo umehluko because lana ukhulunywa ngey'nkinga akufani nala esifunda khona isitori somuntu esizo-pick up ukuthi hayi lesi story engathi kukhona la singahlangani khona. Lana impilo yomuntu osemshadweni othandanayo, ama-experiences angafani, abanye i-abuse, abanye indlela yokuziphatha, ukuphuza kakhulu. So kwizinto ey'fana nalezo kuyaye kusize ukuthi ulalele mase uyazi ukuthi ama-advisors akhona wona athini. Usuyingathatha-ke usu-add iphuzu lakho ekugcineni. Also ukusiza umuntu akusiyo into ya-24 hours ya-48 hours. Iqala kuye kakhulu because umuntu naye omunye uma esakwazi ukuyibona ukuthi uhlukumezekile iqala kuyo ukuthi le mpilo ayiphilayo akusiyona impilo akufanele ngabe uyayiphila, afune indlela zokusiza qala uma esakwazi because i-abuse nalento yokuthi iyawudla umqondo womuntu. Thina esiphandle kude sizolobe sesikanti ubani why ezenza nje kanti kade kwashayiseka okwakho ukucabanga usegcwele lento abekade eyifidwa yilo abusayo. Bengaqondile kwanda ngamagama sizohalangisela uMakhumalo noMacele ngeshow Ezomshado esiza abantu nabanye mhlawumbe abangaboni ukuthi fanele bethole usizo uma bebuka le show bezibuka ukuthi indlela abahleli ngayo bahleli kanjani baba nemibuzo. Thank you so much for your love and support. So please subscribe uma uyithanda into engiyenzayo. I-motivation evela kosaziwayo isamile because ngisejele ka-YouTube. Mase ngiphumile ejele sengiyobuka yanje ngendlela normal yokusebenza kwami. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.